esitobhini kaMdakane. Ngibingelela ke abakamuha ukhwayi kanye umese ukhwayi nomese ukhwayi egameni lenkosi. Bani omakhwayi this is Mohai, this is Mohai. Ngiyeleke nabazali bangakusayidi labaMahwayi, ngiyeleke nasesayidi nakamahlamvu nawonke amafemeli egameni lenkosi. Ngiyeleke bonke abefundisi abakhona, Bishop, ngiyeleke ngendlela ugogakelele ngayo. Ngiyacela manje. Uthi baba lo unginikeza abanye banikeze 15 mina njengomfundisi umdala unginikeza 45 minutes. Uthi nami ngiyabona. Mina ngijwayele 45 minutes. Manje lo mfowethu lo oshaya so ngathi usikade kumasha isikhathi. Ngifuna ngoba ngibona uyahlonipha isikhathi. Ngicela amanzi lenkosi yami mayikhona. Ngibonga ukuthola leli thuba. uMahlangu okubaba kaMagoti ngimaze kudala wafika ezofunda esikoleni cishe wena 21 years ngicabanga sangaphuma esikoleni lesinyaka Christian wokuqala kwashona baba wakhe uma wakhe wafike eholweni wahlala emuva le sathi abeze phambili wathi cha isiko lakhe litakaguqe ahlale wasuka lapho ke safunda esikoleni waqeda hamba isikhathi wafika wazofundisa bese waqenda kwaba principal manje ngasena ku principal usemphethe nami management ye-Glory to God Ministries. Nami ngiyasithoba kuyena. Ngibingeleleke nomama uMahlangu. Naye wafika naye semncane lapha ngamfundisa-ke naye nogogo. Ugogo naye umfundisi. Umfundisi abaningi. Ngibonga kakhulu ukuthola ithuba namhlanje ukuthi ngishumayele emshadweni wakhe uThando. Ziyenzeka izinto ukhona uthe ufuzo liyafuzane liyenzeka uthi uyaneseka unemshado eyiphupho inomkhoshisa mhlambe ngiyacabanga ke ngezokala ukuthi ngoba phela wayehlalele yedwa uNkulunkulu kuhle indoda ihlalele waye ngayijwayele le ndaba ukuthi kube khona umuntu ozoba anamathele kuye ngezokala wesafuna ushaya umoya mhlawumbe angekho eshaya umoya ushiya space sika number 3 yangena inyoka yasifaka kulolu bishe sikulona namhlanje sise imishado eminingi yoniwe ubaba oshinda oyakhe ayeke ifamily ingene abantu abavamise ukubona umshado wefamily abomama obani ndawo zoyithu lapho umkhwekazi lapho umanezana ibona nje kuqala abavele bayona bayiqede umfana okulayo eseyoshada uyahlupha umfana uba yimama's boy oba yini mama's boy uma njalo ufuna kwenza into ngisaya kumme ufuna kwenza into ekhaya usaya kumme bayakhuluma kuyakhulunywa kwenza konke baqedza bathi abazothenga ifurniture enjani bavumelane uyabona sefike emhlophe bese ngabelanga emhlophe mabani ade hayi imme ukuthenga ekahle ekhaya apheka umntana abantu ukudla kubeningi ekhaya aphume lapho emsebenzini ayovula umama umama afika amnikeza ukudla athi umkakhe akakwazi ukupheka ngoba mina ngiphekele bese emnika nesikhafuthini ukuthi ahambe nasemsebenzini
Ubaleke loyo umameza. Uyekele ubani? Uyekele ukhwenya. Khwenya une responsibility sokuthi ube yindoda ungabi mama's boy. No is no. Kwesinye isikhathi ngizoba nenkinga nishayisane nomakoti, uyezwakala. Uma ukhuliswe umama, uyezwakala. Ubabeke, angisasimo sakho, uyezwakala. Ukhona ubaba bese duzana. Ukhona siyabonga. Kodwa ungathathi izeluleko zikamama right through, uyezwakala. Uba umama akacabanga ngengqondo, cabanga ngenhliziyo. Kuzoba khona inkinga esizoba la ekhaya. Uyomangala umama afika akuvune qede. Bese qede sokomalume bathi why uvumelene lo ngoba wrong. Benithi angithini, lahle umntanami. Benithi angithini, lahle umuntu wavudla kini lo mntana. Ucabanga ngani? Akumenzi ukuthi noma ngabe ukhulise yedwa. Sekuba laba abakhulise bebodwa bezwa akhulisa umama. Akumenzi ukuthi ashintshe abe yindoda. Uyohlale umama noma ekhulisile uwani. Ucabanga ukuphi senhliziyweni. Akukho kuphi engqondweni. Ngakho asithathi zonke izeluleko azishoyo ngoba uzoyiphusha iyongene wena. Kubaluleke ukuthi ufune umfundisi unkosikazi wakho. Uma umama wakho ethi ukudla kwakhe ukuthi no ngathathela yena ngizofundisela yena. Uzoyidla lenhlama iphekayo uyozijwayela. Phela kukhona abanye osisi ongababona bebahle. Kodwa mawungena nje mawungena kona uzusangena lapha egeyithini. Ukuthi hayi uphe kwenye. Uvela thatha inyama ifake, athela amanzi ngoba ayanisa ufake. Amanzi ufake. Athatha ukhala ufake. Bese ngoba ayinamafutha bese thatha thina enatasi kutiliki. Lo fish oil ayifake phakathi. Bese kuyanoma ungene ukuthi umuntu kutiliki. Ilokudla uthi uma ukudla uyindoda uphuma amaxhontshisi. Kodwa kodwa wabonile amakhuba amanye hayi ngoba egula. Ilokudla kuyaqoqa sisi wathathela. Ufuna umfundise wena ukuthi kuphekwa kanjani. Njengoba umama mepheka uyapheke kanje. Pheka ngeke umfundise ahlula kubo. Ubambe ibhodo ukuthi uzomfundisa wena. Futhi ngeke kuze kulungu ukuthi uzodla ukudla okuphatho bani uma wakho. Uzwa udlala iorgan la uyaphuma uyodlalini usuza lesikhathi umntana umuntu uphekele ngqafu ungavela phela uphekela kahle omunye upheka kahle athi kusizana upheke kahle ngoba udla kuma wakho lesikhathi lesama wakho capital oqala efaka number 3 wani uwe bese kuzothi ke umama wentombazane ufuna ukuphila umshado wakhe through umshado wentombazane. Nezinto yena abezifise emshadweni wakhe zingenzekanga. Afune zezwe intomba zenzeke emshadweni kwani wentombazane. Ayithiri, ayimake, ayishike, ayidini, ayibele. Yena azenzele yena umshado wakhe ngendlela yakhe. Kwaloko nje ukuthi kungene ngalesikhathi uzikhethe abangani. Kuyahlukana nabangani mawusuyindoda uyindoda mawusumama umama ukuthi umncane kangana kusho lutho mawusumama yini umama mawuyindoda yini uyindoda abangani ke bayahluka sontweni mina ngakhula kulo kwathi intombazana ama izoshada umfana bese ezoshada hamba ekumfundisa manje khona intombi engiyibonile sengifuna ukushada bese umfundisi seyasho ukuthi cha ke ubani athi cha usibambana athi ayicha ngizomtshela bese hamba ke fika ibiza intombazana kunensizwe ibonile efuna ukuthatha hamba uyothandaza ungatsheli umuntu athi ubani ayisho ungatsheli umuntu nomngani wakho hey izomshisa lo ntombazana le ndaba ngikhathi story short omunye kwenzeka la eThemba watshela umngani wakhe wathi umfundisi ubelubizile ngijabule kabi nami sengizoshada wathi usibaba iphe nje ayisuka asikwani unjena ukungathatha into enje awu iseluleko sakhe sihamba nejela siphakathi ukuthi lento ngabeze kakini
wamnyovo lo waqeda. Lento mazana yakumfundisa athi cha ayi uthi alihlangane nanye. Wabuya kumfundisi watshela umfana wathi hayi uyabheda ndoda. Into enkulu intombazana akafuni. Yasiyayeka. Yasiyashuka yona le ntombazana. Yazi abanye abantu abayazi inhlanhla. Itshela lo mfana yazi abayazi inhlanhla. Abazo yazi umuntu nje ukuthi uyamthanda umuntu avela athi akafuni. Uthi akafuni mina nje umuntu mengathi nje ufuna ngithathe ngingavume ekseni angasho kanye ngivume kathathu. Alo mfana athi nayi inyoni indizela phansi angakuvela kubo. Bese sethu uthatha yena. Ayavume. Ngelanga leli ke kuzoshada kwakuhlala intombi lapha lesizwe lapha. Kwangama Easter Springs. Manje uthiwa kuzoshisa upelepele. Bese iyabizwa lensizwe. Mayibizwa lensizwe ifika imela ngaphambili. Bese seyasuka lo sisi lo owalile eseleshalo yangamehlo. Kukhona isolile akakahle kangaka. Umethi umshaya ngamehlo lobheke phansi. Ayikho ufuna usingabe isiphike lesike manje esimthathile lo muntu. Uleshaya ubheka phansi, lo leshaya ubheka phansi. Thesa umfundisi wangena ngapha. Waphuma washona ngale. Waphuma washona ngale. Thesa wayithi ngci intombazana. Wakhuphuka nayo. Wathi mayifika nje phansi wavela waquleka lo wathi kamthela ngamanzi. Bamkhiphe iqathe loyeni wavuma. Ngakho bayeke ikhathi yabona nomzulu ngizwa kahle. Ubaba yena uNdebele. Umfowethu umhlobo muni? Umpeli. Uma bekhuluma laba bakhuluma ngesingula, bakhuluma ngeplural. Ngakho musu batshothi iBhayibheli lithi. Bayibona bayikhuluma nami uthi singakusiza nisaphila nathi siyaphila. Ngizwa ukukhuluma ngeplural bakhuluma ukuthi ufunani uthi nifunani ukuyi-1 nifunani. Nginganisiza kodwa uyi-1. Manje uzokhuluma inkola yisho yabona into esilula nje bezokala. Bayeke ayifaki umfundisi ungavumi ukuthunga ukuthi umfundisi ubaba untombazana. Ungavumi ukwenza lo ntombazana aenze umhale abe indebele bezokala. Niyeke abe umpeli ashike yena abe akhulume nesinganeni isipeli. Angazokhulumisa labana ingane asikhulumise isindebele. Ungavumi lokho yasho. Sengiyazula ngoba ngiyashesha ngezwakala. Okwesihlanu kuba zingane noma uthe mhlawumbe uzokunikeza uNkulunkulu ingane. Uzosithola. Uyakhuleka uNkulunkulu akuphe nama-twins. Ama-twins yezwakala. Uzosithola. Kodwa akusho ukuthi ingane athathe indawo yomyeni wakho. Nawe akusho ukuthi mawusunengane athathe indawo yomngane. Zingabona ama-3. Khona abantu mase kukhona ingane indoda isanabo. Ingane sezithathe izolala phakathi nabo embhedeni phakathi esele. Phakathi ingane incane la phakathi. Izikhulu ikhulume ila phakathi ikhoshe babekusuka wena yemezwana. Umethi sikhulu la ilale ngala hayi iseyingane. Uzobona. Ingane ufuna ngesikhathi sayo ngezwakala. Ingathathi indawo kabani kamama, ingakhathi isikhathi kabani sikababa. Hayi kuzomama banale khona nabo baba. Wakuthola kwingane kakhulu khona umfana kunekhanda lekhulu efana nelakhe. Akasafune next. Sefika hlala kusondele kuyena phela inkosikazi akasenindaba ngoba umebuka lengane uzibona yena ngezwakala. Bese ke okwesi kodwa okubalekile ezinganeni bezolala. Ibhlungu abe indaba engeke ngibone sometimes ukuthi umuntu indoda iyafika eyiphakela. Uma eyiphakela uphephethe lokuntwana. Ubhesu akakwazi ukubeka umntwana lapha phansi. Aphakele indoda lungisa iplate yakhe alibeke kahle bezolala. Ule iphethe la engane. Mase ethi plate lokugcina. Uyatshokoza ukani ukuyotshokoza. Uyasula lo mama hayi uzosula nelenyama lezoyibona babapha bakuzofa. Uzodla babakho uzodla sokuthi uzodla amathambo. Ingane
ifunani izintokozelo ukudla iphela uthola abantwana ingane ayishintshele inakene ekameleni leli indoda ayifuni ekameleni lokaMakakodwa indoda ifuna ithola ikamela li-fresh livuliwe ifresh nawe uziphathe kahle ngathi ngoba usushadile lapho nakala ukuthi nomntwana ubona ixathu la emakabeleni la ngemuva akena idress umntwana kunexathu la ngemuva akuthi khona umntwana phela ngiyabona umntwana ufuna babone bathi nomntwana